Amen. Okokuqala sibonge ukuthi noma ngasamboni umdlethu ukuthi useshonele. Kodwa ke siyabonga kakhulu ukuthi kuzwakale ukuthi umthandazo ukhona lapha kuyena umthandazo. Ngikujabulele kakhulu lokho mangifika lapho ukuthola ukuthi awumkhuleko ukhona la. Ekuvamisile ukuthi abantu abalida ama prayer movements uthola ukuthi ayikho lento kuye. Asimboni ukuthi wenzani noma sesifikile esesibizile uhlela abanye nje ahlela abanye asimboni lento wenzani. Lo muntu othi uyivision bearer yalento. Acela lo nje uyosithandazela zokwenza ukuthi wenza ukuthi ahlale nje yena. Yabona ukuthi ukungena nje umoya ukuthi ngifuna ukuba nento nami eqoqa abantu. Kodwa nginayo into. So ke siyabonga abathandekayo simshayile izandla. Bayafuneka abantu ke abayilolo hlobo okuzwakalayo ukuthi ngempela ibekekile indaba omkhuleka kulona nje igama kodwa ibekekile. Bazalwane ngicela ukuba ngingadli isikhathi vele sesihambile isikhathi. Ake sifunde izwi kwincwadi kaJames uJakobe chapter 5 verse 16 to 18. James 5. Ngicabanga ukuthi abafethu bazosifundela ngesiZulu. James 5 verse number 16 to 18. Ningasifundela ma-worshipers, ningasabi ukufunda iBhayibheli nje kodwa nihlabela nje nifundeni neBhayibheli. Ningasabi ukuya kulo. Siyafunda bazalwane ekaJakobe chapter 5 verse 16. Ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelana ukuba niphulukiswe umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. uEliya wayengumuntu efana nathi wakholeka nokukhuleka ukuba lingani alinange emhlabeni iminyaka emithathu nezinyanga ezisithupha. Wabuye wakhuleka izulu lana nomhlaba wathela izithelo zawo. Okay. Angazi mabe khona ababhalayo ngiyakuthanda ukufundisa izwi ngaphezulu kokulishumayela. Kubekekile le ndaba ihlezi inesikhathi senhlizweni yami ukuba ibandla lifundiswe ngomkhuleko okwazi ukukhela ukulayida imvuselelo kaMoya Ingcwele ebandleni, igniting the Holy Spirit revival through prayer and fasting. Akasho sonke nasendla mazambane ngathi nginifundisa isingisi mahala ngezukhokha lutho. Igniting the Holy Spirit revival. Say it one more time. Through prayer and fasting. Igniting the Holy Spirit revival through prayer and fasting. Yabona ke isizini esikuyo ngokwe program kaMoya Oyingcwele ngebandla sisesikhathini semvuselelo yokugcina before kukhala icilongo. So imvuselelo ke leli gama lika revival aliqondene nezoni, liqondene nebandla. Ngoba mawuzovuselela ukwazi ukuvuselela into engazange iphile.
into evuselelwayo into eyake yaphila yanyakaza. Kezwakala abathandekayo. So you can't revive sinners. Sinners must repent. Abantu abarevivwayo yibandla. Eqinisweni izuthu izinto for the sake of your information. Eyizokwenzeka ebandleni lika Jesu before kukhala icilongo. Eyokuqala ezokwenzeka ukuba ibandla lithole imvula yokugcina ebizwa ngelatter rain. Imvula yokugcina esho ke imvuselelo kamoya ongcwele ebandleni. Ibandla le revival. Praise God. Liphiliswa. Then njengoba ubona nje izintombi eziyishumi uma zizwa icall ethi nangu umyeni eza, into yokuqala ezayenzayo zalight ibani. Uyayibona lezi ezingena amafutha kodwa bamba lento yokulayitwa kwezibani, preparing to meet the bridegroom, ukulungiselela ukuhlangabeza umyeni. Fanti ibani zilayitwe. That is a Holy Spirit revival in the church. So besikulo season la khona umoya ongcwele ibandla elihambela elireviva. But le revival kamoya ongcwele ayenzeki automatically, ayenzeki overnight. Idinga ibandla ukuba lingenwe yimizwa yeprayer, ngoba lemvuselelo izozalwa isibeletho somthandazo. Prayer is a womb that gives birth to revival. So uma isibeletho sebandla sishwabene, isibeletho somthandazo, ibandla alikwazi ukuconceive likhulelwe what God is doing now, because ikhona into uNkulunkulu ayenzayo kule season esikuyona. So into yokuqala ke ezokwenzeka, uyabona nje awufunde ngane yami, funda incwadi yezenzo 3 verse number 19. Kola mashaka pasaya katos. Zenzo 3 verse 19 up to 21. Ngalokho phendukani niguquke ukuba kuhlungulwe izono zenu. Phendukani niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu. Qhubeka ke.